Akuhlatshiwe. Mina ngilandelwa zingqwele, mina ngilandelwa zinkunzi, angilandelwa ile msune eniyona. Omanuka indunu, angilandelwa omanuka indunu mina. So please ngicela ukuthi nisheshiseke, ningi-unfollow-we, kuyanuka nje, kuyanuka, niyanginukela. Ya. Kuzosala abantu mina abangilandela ngokweqiniso, hhayi lamasimba eniyiwe. Uyabona? Kuzosala mina abantu abazwana neqiniso, abantu abakwazi ukuhlukanisa umtalabho wami kanye nobuhlakani bami. Abantu abakwaziyo ukuthi emtalabhweni wami engiyitalabha abantu bakwazi ukudonsa i-wisdom phakathi, bese begeyina kuleyo wisdom, bahleke behlekiswe umtalabho. Mina ngizolandelwa ilabo bantu abanjalo, iy'ngcithabuchopho. Mina futhi ngeke ngilandelwe zifebe.